أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah kulesahluko lesi sahluko 55 Surah Ar-Rahman lapho Allah ekhuluma ngaye, ekhuluma ngomusa wakhe ngazo zonke izinto asenzela zona. Allah uthi elinye lamagama ami ngingu Rahman, onomusa, yimina enginilethela umusa. So laba bantu labo ke abathu Allah akekho, lo musa wakhe ongaka abawusebenzisayo, yonke into ephambi kwamehlakho kungomusa kaAllah. Uma ngabe uthi wena umdali akekho, zonke lezi zinto zakhe lezi uzisebenziselana, awudali ngane ezakho ozozisebenzisa wena uziyeke zakhe. Angithi yena uthi akekho, kodwa ubhizi usebenzisa izinto zakhe. Usebenzisa ilanga lakhe, usebenzisa inkanyezi zakhe, usebenzisa inyanga yakhe, usebenzisa ubusuku bakhe, usebenzisa umzimba wakhe odalwe uyu, ulala ngawo, udla ngawo, usebenzisa amehlo akhe, ubuka ngawo. Usebenzisa ubuso bakhe, ushutha ngabo, ufake wena epasini, ufake kupassport wena, kodwa uthi umdala akekho. Usebenzisa iphepha elidalwe ngesihlahla sakhe, kodwa wena uthi umdala akekho. Bafowethu, Ar-Rahman, yonke into oyibona iphambi kwamehlakho yengamelwe yileli gama likamdali leli esikhuluma ngalo, umusa wakhe, onomusa. Abantu bayazibuza ukuthi ke le Quran le engafani namaBhayibheli amanye okuloku kukhulunywa ngayo, ubani oyifundisayo? Bayifundiswa ubani amaSulumane le Quran? Nayi impendulo, allama al-Quran. Ubani osifundisa iQuran? Ar-Rahman, Allah onomusa, uyena osifundisa iQuran ngoba ufuna sihlakaniphe, sikwazi ukuhlukanisa kokuhle nokubi. Allahu Akbar. Nali igama lakhe liyaqhamuka futhi, Al-Khaliq, umdali. Khalaqa al-insan, udale abantu. Wenzeni? Ubadalile. Umdali ke ukhona, kusho yena uthi ngibadalile abantu. Nawe wena omphikayo uthi umdala akekho, uthi uloku ungiphika kodwa ngokudalile ngoba naku khona. Allahu Akbar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allamahu al-bayan, uyena osifundisa ukukhuluma. Allahu Akbar. Umntwana mayefika emhlabeni ufike embandana, into ayazi ukukhala kuphela, uzwa ubuhlungu yakhala, ulambile uyakhala, yonke into yakhe ukukhala. Ubani okufundisa ukukhuluma? Allamahu al-bayan. Allah uye osifundisa ukukhuluma, ngoba Allah mayengafuni ufunda ukukhuluma angeke uze ukhulume. Yingakho sinezimungulu namhlanje, sinabantu abangakwazi ukukhuluma ngoba Allah akavumanga ukuthi bakhulume. Awufundiswanga uma wakho ukukhuluma, awufundiswanga ubaba wakho. Ubaba wakho nomama wakho babe yini? Babe yisizathu sokuthi kumele ukhulume kanjani, kodwa ngemvumo kaMdali kwabona ukuthi bakufundise ukukhuluma bekuyimvumo yakho uMdali, ngoba kube engafuni bebezokuyeka umbandazo njalo, bangakufundisi ukuthi usho kanjani ukuthi mama, usho kanjani ukuthi baba, usho kanjani ukuthi ngifuna ukuyokaka, usho kanjani ukuthi ngifuna ukuyochama, usho kanjani ukuthi ngilambile. Konke lokho kuwumusa, bese wena uyaqhamuka ukuthi umdala akekho. Ake sifundeni bafowethu. Umdala uthi afala yashkurun, okunokuthi nibonge ukuthi nginenzela zonke lezi zinto lezi, niyangiphika nithi angikho, kodwa nazi into zami phambi kwenu niyazibona. Nina self niyindalo yami, kodwa nithi angikho, nihlulwa ukubonga nje kuphela. Ake sibongeni umdali sithi alhamdulillah, wallahu akbar, wala ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Simbonge nje umdali sithi udumo lonke lumfanele yena yedwa, inkazimulo yonke imfanele yena yedwa. Uyena ophakeme kakhulu, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Ayikho into engikhona ukuyenza, ayikho into enginamandla phezukwayo ngaphandle kwamandla engiwanika uye, ngoba uyena ophakeme, uyena owazi yonke into, uyena oyinkosi yamakhosi, uyena oyingamele yonke into. Ubhadala malini ukuthi usho lento lezi engiqeda ukuzisho? NgesiZulu, ngeSisuthu, ngesiXhosa, ngesitswana, noma ngaluphi ulimi. U-Allah uyodale zonke lezi limi lezi. Akudinganga ukuthi uzokhuluma ngolimi lwesi-Arab bangabe ungasazi. Awuzwe nje. Bismillahirrahmanirrahim. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Allahu akbar. Ilanga nenyanga kulandela kubala. Ilanga nenyanga ziyalandelana ziloku ziyabala. Kungumusa ka-Allah lokho. Wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Allahu akbar. Ngisho nezinkanyezi nezihlahla ziyamkhothamela. Ngisho nezinkanyezi nezihlahla ziyamkhothamela. Ububani ke wena ozothi umdala akekho? Phezu kwabo bonke lobufakazi lobu. Uma ngabe wehla nayo uya nayo lapha ezansi. Allahu akbar. U-Allah uthini? Uthi khalaqal insana min salsalin kalfakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Ngidale abantu ngodongwe. Uyazi ke wena ubumba. Dale abantu ngodongwe ubumba kalfakhar. Bowugogoga into okhona ukuthi uyikokote kanje. Before Allah ekufakela umphefumulo, namhlanje wena uyamphika umdali. Uma ulapha esiswini sikamama wakho ubuyikotikoti, igogogo emthithini into enganalutho until Allah athumela ingilozi ukuthi lethe umphefumulo. Namhlanje wena usuyakwazi ukuthi umdala akekho. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Uthi Allah ngadala amadimoni emlilweni ongenasimoko. Wake ubona umlilo ongenasimoko? Wena wazi umlilo onesimoko ngithi uthi amadimoni ngiwadale ngomlilo ongenasimoko. Uyabuza ku-Allah, uyabuza umdali wakho, fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ikuphi-ke kuzo zonke izinzuzo inkosi yakho ekwenzele zona ozoziphika? Uyakubuza ukuthi kuyo yonke lento esengikubalele yona ikuphi okuphikayo? Ikuphi okuphika? Nawe wena omphikayo othi akekho, uyakubuza namhlanje ukuthi unamehlo ngenxa yakhe, unobuso, uyakhona ukuthi imagine kubo Allah bekathe nje bonke abantu emhlabeni bayafana bayinto eyi-one. Sonke siyafana. Ngabe siphila njengemoto, ngabe sinama number plate la ephongweni, ngabe sihlukanisana kanjani? Kungumusa ukuthi singafani. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yikuphi-ke wena einzuzweni zonke lezi umdala kwenzele zona oziphikayo? U-Allah uthi be careful, thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Ngelanga lokwahlulelwa ngiyokubuza ngayo yonke into engikwenzele yona ukuthi wayi-appreciate kanjani, wayisebenzisa kanjani. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.